never talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. So you can call us now 0861596596. Sikhuluma ngendaba zesintu. So to welcome my guest I have uDr. Thulabona Mnyati and we expert yesintu and uphinda be PRO ye Traditional Healers Organization. Kunjani Mnyati sikubingelela? Asibingelele Mthiyane ngelele nabalaleli beKakasi FM ngamunye ekhaya bese siphinde nombukeli futhi ngoba vese khona ungabe ku TikTok noba uku YouTube uyabukela so bonke labo bantu bambana kanyekile ohlelweni asibonge Mthiyane. All right, no siyabonga. Mhlawumbe siqalelana Mnyati makusuyi open line abalaleli bona bazobe drive bebuza nje yonke imibuzo. Sengizoyithatha nje from the conversation esiba nayo ekutheni the ezabelaphi nithi ikhathi azifani. Kuzoba khona umuntu mhlambe nimnika into ethile okumele ayenze or isikhathi enicabanga ukuthi isona esi right so taxhumane naba kubo nemoya njalo. So iziphi lezo ikhathi ezithathwa njengezi sacred? Yabona isikhathi esingqo exhumane nemoya kusuka ngehora le10 ebusuku kuya le 10 PM bese kuya ungazushaya kodwa u4 AM ungakwenzanga lokho ngoba ngesikhathi kushaya u4 amathongo wonke sesuke esefuna ukuyophumula emva komsebenzi wonke wobusuku akade wenzela isibongo nesibongo. Okay, kubalekile lokho kakhulu ingakho noba kuzohlatshwa yabona mawuzobulala imbuzi la uthemeleza khona akwazi ukubulala imbuzi uyibulale ngo4 ntambama akwazi ukubulala ngo3 noba ngo2 kodwa imbuzi iqala ukubulala ongenani ngo8 la sekukhona lonke ithongo lakini sekumnyama la selibuya ko amathongo ahlukahlukene Alex ahlukahlukene kanje khona ithongo elalivilapha aboyikwazi ukuthi yabona noba ngisho la ilala khona udlula ngo2 yabona into ngisho khona ithongo elalishesha khona ithongo elalihamba lithubeleza licashela imisebenzi yale emibi mhlambe laliyenza ngaleso sikhathi nalugeza kodwa imisebenzi yalo iyalandelana kube ingasali affect lonke labo bantu bayithongo. Ingakho kufanele mawuzothemeleza phezulu kwembuzi ezoba sendumbeni kini qala ngo7 no 8. Okay, la esintwini unokuzwa kuthiwa amagama abantu abadala bakulowo muzi ayahlonishwa. Inini lapho izingane abazukulu the grandchildren bengakwazi nje ukuthi babize igama likamkhulu wabo bambize nangegama baze bathakazelwe bambize nje kanjalo sithini isinto ngalokho? Uma uzokhuluma ngokuhlonishwa amagama kunemkhakha emithathu yabantu abahloniphayo. One, uma umfazi uganile akwazi ukubiza kusuka kubhuti omdala umfowabo kamkhwenyana wakho kuye kuyihlo ubabazala wakho kuye kumkhulu wala ekhaya kuye kukhokho wala ekhaya awubizi umuntu wena oganile Athi angezwa kodwa wena ongaganile ake ngithi mina ngizela ingane yakwaMnyathi lengane yes umkhulu wami uMadluphe ngiyalinganisa ukhokho umthela ujakede inzala abantu umfana wami engayibizela umkhulu bakhe ngoba bonke labo bantu baba nakwabo la igcekeni uyangizwa ngithini ngoba kusuka kumka kwenzala abantu ngizolengisa ngami kunomashange umkajakede kuze umamwandla kumthela kuze umamchuno kuMadluphe ngaphambi kokuthi kufike ubaba ezalo mamchuno bonke ingane zami zayibizela nje okhokho bazo nokhulu bazo kuyale ngobani ngala ba makhosikazi but babethi verse emkhwenyana ngala babethi bani yes uma ufika lapha egcineni ke ila kuqala khona nobuhlobo ukuthi uqala nini umncipha ngathi umbuzo walokho ubona lapho yes kweminye imizi ke wena Mnyati now that usuyicacisile leyo
I think indawo eyelana naneyigodi ikakhulukazi musu emakhaya ekutheni kuyahlonishwa for instance umuntu wesifazane ogane mhlambe kamnyati yebo uthola uzobizwa ngegama likayise yabona mhlambe kuthiwe uMathule bona uMasolomoni njalo njalo kuseyisizulu lokho noma mhlambe laba bambiza kanjalo basuke bengamhloniphi cha uma kuganiselwana umkhongo wakho oyokucelela ihlobo esihle usuka lapha kwaMthiyane ephethe ikhehla elizale uyihlo Mthiyane azofika libize ngegama lapha ya lelo khehla uyasho ukuthi sithunywe usibanibani umzukulu kaSibanibani uthi asicela ihlobo esihle la ekhaya kwaSibanibani laba zomthakazela abamanje abantu baxhunyaniswa bonke kanje bami kanje ngaloso sikhathi ke akusho ukuthi uma kuukuthi sibiza ikhehla sithi mhlambe ulo uMamthela njengoba ngikhuluma ngokhokho wami uMthela mangithi uMamthela ingane umdadewethu mekuzothi uMamthela emzini kukhushulwa leya legacy shuthi lonke kuinhlonipho uyaphakanyiswa ngokuzothumela indodakazi angabi offended ukuthi nibiza baba ngegama lutho kodwa yena uqobo umakoti akakwazi ukubiza amakhehla la ekhaya one by one. All right ayizwakele namhlanje sina topic sibuza sikhuluma nanoma yena ethinta isintu nesiko sikwi open line ulusithathu oqala ku October 0861596596 ngizoqala emvoti ngithatha Londiwe sorry nene sabona Londiwe Alex njani siyaphela ungulondiwe noma ungulondi indlela nje ungabiza ngakhona but uma wathi ngulondiwe yebo ke Londiwe yes sithini question yakho sisi nginembuzo uthola futhi Alex ngifuna ukuzwa ukuthi mhlambe sihamba ngakhona lapha umndeni wakanene owokuqala ukuthi uma uyindodana uya lokho ukuthi wenzela ubaba wakho umcimbi mhlambe uyamenzela yini noma wakho abeswenzela nodadweni kwakho la usuphume khona bese kuthi wesibili angazi noma ngizokwazi ukuchaza let's say ubaba wena Sithembu so umfowethu walapha yakamamncane akangenzela umcimbi khona mina njengendodana yakamamdala ngiyakwazi ukuthi ngimenzele kwami njengendodana ingenzeliwe lapha yakamamncane. Okay no yezwakala siqale ke leyoqala mina ngimthola kahle kodwa okubalekele nakho yabona mawuzokhuluma ngokwenziwa kwemisebenzi okokuqala umfowenu uyakwazi ukwenzela uyise la yakhe khona uyangezwa ma uyakwazi futhi ukwenzela la noma wakho unyoko la yakhe khona uyangezwa kahle okwendodakazi udadewenu ngizokuphendula egcineni ngoba kuthanda ukuphuma kancane eceleni uyangezwa kodwa ngoba umuzi wawubikiwe ingakho ekwazi ukwenzela uyihla nonyoko emzini wakhe ngezwa kahle ngoba uyabatshengisa lo muzi verse owabo engani bese indodana yakhe eluyise nonene umuzi namanga azoza ke entombazaneni intombazane bakwethu akukho la kunempoqo khona ukuthi yona ayenzelwe umsebenzi kubo noba umfowabo uyangezwa kodwa uma izoshona isizele uyangezwa kahle ingane zayo zizoza kumalume uyangezwa zithi sicela ukwenzela uma ukudla sicela ukumkhumbula malume la ekhaya ngoba siyemlanjwana uyangezwa bese ke ingane ke zivunyelwa zenzele unini umsebenzi la kuzobe ke nina njengomndeni nikuhlelile ukuthi njengoba kuzokwenziwa lo msebenzi nicabanga ukuthi awenziwe kuyiphi indlu ezomela lo msebenzi wendodakazi eyashona la ekhaya ngoba isithebe sika anti kasekho siyadlula sembuzo nesibili uthinta isithembu abona makuzokuthi umfowethu okwakamamncane akenzelwa ngumsebenzi kubo kuyancika ekuthenini ke amandla ababengenawo kuye bese kuya nokuthi ke usixhumele kanje kanani ngokwezindlu uyangizwa ngithini ezakhiwo baba la ekhaya ngiyakwazi ukumenzela kithi umfowethu ukwami uma kuukuthi besizwana nakamamncane ekhanjiswana kahle kodwa makade ihlekisana ihlomelene angikwazi ukukwenza lokho uyaphenduleka ke Londiwe Alex ushayile ngiyabonga kakhulu
Alright, siyabonga kakhulu nathi indaba on Gagasi ngizothatha uSenzo Zondi eClermont. Sabona Senzo. Yebo kunjani bhuti? Siyaphila. Kunjani kwena? Siyaphila kunjani? Sikhona sepho. Yebo. Bengifisa ukwazi lana mfethu ukuthi ngabe ngibize lapho kubaba lo baba umnyanda ukuthi ngabe awukho yini umuntu okwenza amaphupha ukuthi umuntu akuphuphe. Mimaka mfethu umuthi wakwenza umuntu ukuthi akuphuphe. Yebo ukuthi yimina ongihlushwa ayalo maphupha la ukuthi mhlambe okanye ngibe kanje kukhona umuntu sasingathi siyafunana naye owesimani. Uthe ngisungabe ngimphupha. Right. Nabanye futhi abantu kuyenzeka mhlawumbe omnye mhlawumbe uphisteni naye kodwa uhambe ugcine somphupha ngazi ukuthi yenziwa kanjani leyo nto. Oh okay. Emnyathi kuncike ekuthenini ake ngiqale ngalokho okugcina sho ngakho kuncike ekuthenini wena umcabanga kanani njengoba babe twisted should bengezwananga kuyenzeka kuhlaleke kusebenzisa isimo omqondo lapho so ngivese ngeke ngavuki yayizwa linike shoyo so awukho umuntu njalo bese kuthi la ekuqaleni uma ukumuntu othi uyamshela bese uyithole ngathi usuyamphupha uyangizwa ngithini hayi ngoba esuke sebenzisa umuthi wena ulala vese uluba lubeka ukuthi uthole uthando lakhe wena njengensizwa ngithi lokho kuzongena kugxile emthanjeni wakho omqondo bese kuthi ioxygen ngesikhathi yenza umqondo wakho relax ebusuku usulele kubuye yonke leya memory ekade uyirecorder yayibona ngeshoyo bese uyithola engazi ukuthi uyamphupha hayi ngoba esuke enzokuthisa awukho umuntu onjalo. Okay hayi ngiyabonga ke baba. Alright, siyabonga kakhulu nathi indaba on Gagasi ngiya ku Precious Mzimela imnumber 0861 596 596 namafi enzi ngiyawathatha namhlanje ubuza noma yini kumbe ushare izinto ethinta isintu sikuyi open line ye Gagasi so ubuza noma yini ofisa ukuyibuza inumber 0861 596 596 so ku TikTok as well now you can watch us indaba on Gagasi ngithatha ke namafi 0638399959 Mnguni. Hello. Yebo sikubingelela welcome to Gagasi. Yebo ngiyabingelela lapho nonke studio. Yebo Precious. Bengisacela ukubuza ukuthi ke ngazalo nengubo nembethe uma washo ukuthi ngizalwe nayo. Kodwa manje akukho lutho nje okuphatha futhi nje kakhulu kwemali okuphathelene nemali. Haya ngiyasebenza kodwa nje imali angiyiboni. Izinto zamayilungu nje ngalotsholwa ngakwaphela nalowo mshado so nje ngiba worried kodwa ngazama ukuthi bengembole khona baba ngembula imanje Precious ngicela uvala le radio yakho ke sis before ngallow umyadi ukuthi akuphendule usathi khona baba wamcela ukuthi akwembule wakwenza kodwa still umehluko awukho. Yebo. Okay mnyadi nangu uMamzimela. Mamzimela. Yebo. Mamfeko omkhulu ngicela ukuthi kanje lokho kokwembatha uzalo wembethe vese kuyalenza amabhati kuyawenza amabhati kwenze nempilo yakhe ime ndawonye uthi nobushizila kodwa ungaphumeleli uyangizwa. Okuthi ke ingakho kunesigaba ezimbili zokwembula umuntu khona ukwembulwa komuntu osuke engakathombi shuthi lo owayembathisile owayisithunya umindawonye akakathatha isikhathi eside kodwa mawuke wathomba njengoba uthe usuwembuliwe angizobuza ukuthi uhambula kanjani ngizokutshela ukuthi ngesintu umuntu osethombile umbulwa kanjani uthethwa imbuzi njengoba umuntu wesifazane imbuzi ensikazi engakakhwelwa izinye imbuzi uyangizwa. Enomhlwehlo kodwa ekhuluphele bese kuba khona imbuzi yokuxolisa esidalweni lesesilinde isikhathi eside enkulu nje ezobulawa kuqala kuxolisa esidalweni bese kubuya ke kuyikhona kuzobulawa lembuzi le wena ozombatha iskipe simhlophe qwa esisha masumbathe umhlehlo wayo uzukhumula ekseni sewembuliwe bese ulekelelwa igobongo lelamanono ngoba usukulanda umnono bakho omungazange kupheleliswe ngaphambi kokuthi uthombe leyo logobongo oluphalaza insuku ezu5 uligeze aliphothulwa ngalutho yonke into yakhe yovuleka. Yebo ngiyabonga. Ngibonga kakhulu. Hayi ungaqala uhambe ngiyezwa ngazuthi
ngathi une follow up ngifuna ukuthi wena liseke kahle khona into ofuna ukuyibuza kahle akucacisele yona. Wakwenza kanjalo nalowo nyemba. Kwakukhona imbuzi enkulu nencane nelona. Noma hlehle ngawumbatha phela isikibha esisha sikhona isikibha esisha. Sekhona isikibha ngazi ngisenze lutho. Yes. Kodwa ngingazike ukuthi akashongo imbuzi ukuthi angikhumbuli ukuthi kwakuyisikazi noma kwakuyinduna kodwa kwakuyintondolo leya inkulu leya incane kwakhona incane zimhlophe zombili. Engezokuthi kwanakala mthiyana kodwa ngizombekela nje. Uma wenza umsebenzi imsilwane ngabe imbuzi loba ngabe inkukhu umbamba ngenkukhu kodwa egcineni fanele zobubulili wena oyibona wena owenzalwayo. Hayi siyezwakala-ke baba ngizothatha inamba ngigcinile. Hayi ngoba konakele kuleka ngani yami. Yes? Kunjalo ke. All right. But ungayithatha inamba ke ngasigcineni sisi ngiyabonga kakhulu nami. 23 minutes after 7 open line kwindaba yesintu akukho nje wena ufisa ukushare nathi mhlawumbe okwaziyo ukuthinta isintu kanje I have my guest here expert wona matters esintu nesiko uDokotela uthule bona Mnyati 0861596596 ngiyabona ke nama VNs ngena mhlawumbe ngizodlala yakho next khona ngiyeke ngawadlali ngenxa ukuthi kusuke kunemsindo ngemuva isuke ibisiba undendende iba yinde kakhulu engathi ungayishaya nje ushaye ngeimfushane as we always say ukuthi less is more. 99.5 Units East and West, Durban North, Umhlanga Rocks, all over KZN. The sound of KZN. The sound of KZN. Listening to this show, there is plenty more of our discussions athinta indaba zesintu. Nalembuzo le ohlala ungezwa ukuthi impendulo ithini. Uhlele rank nje texini uze khona umuntu oyi-expert ngento yesintu ayikhuluma uzofikelwe uvalo. Ikuphi la uzoyithola khona into yangempela. Ungaya nje kwi-app yeGagas. Mawuya nje uyi-download Gagas FM app, you download and register and search for indaba. Onke lama topic endaba yesintu uzowafica khona. Nawo kama questions akhona kwi Facebook page Indaba with Alex. Ngicela ukubuza la umbuzo vela kusihle Sindana. Akukho yini ubungozi mangabe senze umsebenzi emsamo and then bese liyana izulu kunethe wona umsamo uqobo lwawo. And then second question ngiphuphe inkomo zidla ithelo engitshalile engadini. Ngiphuphe isilo lesesihlalweni isilo misuzulu. Kuchaza ukuthini lokho? And then bese kuzoba uNozipho ezothi ukuphupha umshado wamandiya kodwa eshadela emzini yabantu abamnyama ichazani leyo nto. Asiqala ke kule qala nizokhumbuza ke Mnyati kune imvula yanethela umsamo and then bese kuzoba ke ukuphupha inkomo zidla ithelo engadini. Yabona ke leyo kunetha komsamo oqala ngaba ubudedengu bomsamo wakho mhlambe sekufanele bawufulele kabusha. Ngeke sikuchaze kakhulu kodwa imvula ishinhlanhla. Kodwa mayisingena endlini endumbeni shothi kwialtare lendawo yokukhuleka yala ekhaya. Yeah. Hayi sekunobudede ngifuna phela indlambambe ishintshwe. Uyazi uthini Mnyati I always admire indlela unpredictable ngayo ngama answers akho because thina sesijwayele ukuthi yonke into ine significance. Kukhona into nje esimple ngendlela yokuthi maqondana nomsamo phezulu sekuguge iroof idinga ukuthi ilungiswe akuyona into ethinta yabona kufana ukuthi Alex uzoyibhidlisa endlakeni ngixola ukuthi sinaphi kodwa uzobhidlisa endlakeni mhlawumbe siyayibona ayisafanele ukuthi ingaba sesimweni sokuthi ungabiza khona abantu bakini abadala ubanike leyo ndawo ungalingi uyibhidlisa ungabatshelanga ngoba uzophathwa isibhobo ngesiphela so fanele report uyofanele ureport khona inye insizwa eyayisebenza la ekhaya esendabeni ngayisiza yakwenza lokho yaphila mwe isiyambe ibhedlela zonke iyazi nayo futhi iyajabula ubuyangeza yabona typical nyanga sangoma simanibane lo yanisebenza naye wafika la ngamsiza njengamanje usenamabhasa u4 Alex angisho kanjalo ngithi wangifonela esesibhedlela but wamlekelela kodwa
So uyona reference point le. No akuyona reference but ngenzela ukuthi bonke abantu bazo we Alex bazothi abantu nje banelampope nanazo inkinga Yeah. yakwazi lokho bazothi Alex uhlala esimudi yonke into yakhe ihlale right ngobani abazi ama challenges eninawo empilweni ngaphandle kompopho uthanga kanani dode kuswayi iningesona ingakho ngambezanga ngegama No ngiyakuzwa yes yeah so sorry the second one was indaba yedliwe ilokhuzana uphuphilwane zidla amaveji akhe adli ithe izithela ngaze ngoba amafruit beqonde uthe ingadi okay makudli kukhona ithonga elilambile lapho bakwethu selidla ngalesilwane lesasifuyile la igcekeni akabheke ukuthi kuphi la ufuna bheke khona bese memeze ithongo lako aliphe okuthize okweshumi kwakuthola njalo kwelimnika khona sure uphuphisilo kushuthini lo ukuphupha umuntu omkhulu nje ngaba isilo ngaba umuntu omholi ngaba umuntu engathi we celebrate ngoba ne celebrate leader phela kubantu so bonke labo bantu basho ukusuka ithongo lakhe likutshela ukuthi wena la ukhona awukafinyeleli la likuphushela khona ekuhole nabantu kusho ukuthi wena abantu babukele kuwe suthi wena unemoya abantu abadala okay kushada amandiya kodwa shadile emzini abantu abamnyama amandiya uma uzoshada India ke liye umunye umkhakha ngoba uma uzoliphupha lenza something ngumshado oqala wesifo asibheke qaquthipa kodwa mase bezoshadela abantu bamnyama kushuthi khona la khona okushaya amanzi khona ngokwesintu ekufanele sikubheke thina ukuze sikwazi ukuthi si-ignore lokho okulethwa ilomshado awuphuphayo akusho lutho kuyena direct but ukukhuluma nesizwe as a whole ingakho ngabanga specific emzini wako okay ubufuna ukuthini bufuna ukuthi kunenhlanga ukuthi uma uyiphupha ezinye zibe inhlanhla ezinye zibe amabhadi so uphupha India maphupha India isilwane leso ngewesindi isilwane umlungu la isilwane kodwa kuhlukaneke khona umlungu ongesona isilwane umlungu ongesona isilwane lo umlungu osebenza naye office mhlambe nishare naye indlela yokusebenza kukhulu inkampani ninikana imbono so lo mlungu akasona isilwane mawuzomphupha kodwa mawuzomphupha njalo ekugudla njalo nje ungahlangene naye uthi ambheka umazi kwamazi hambe yophalaza ngentelezi ukuphi isilwane. All right, indaba on Kakasi 0861596596. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Kakasi FM. Your views, your Indaba. Ulalele Indaba. Sanibona ngicela ukubuza chaza ukuthini ukuphupha eqhude elimnyama nokubomvu and then mangilibheka ngasenyaweni zalo bengathi lifake ubuhlalu obumhlophe ngana bekukhona no blue and then mangithi ngiyaliqalaza futhi ngabona sebuqashukile. Sanibona obengelelayo uSiyanda Mshubo Mdungu umfana waphansi lemkhomazi wodududu. Ngicela ukubuza la khona iphupho elike lenzeke ngingazi futhi ukuthi liqonda ukuthini lephupho elendeti thola usukuphupha usemngcwabeni wakho ngathi usemngcwabeni awusekho emhlabeni ngabe lisho ukuthini lo phupho emngcwabeni wakho ungasekho emhlabeni. Okay, no siyayizwa leyo ba4 asiqala ke laqala iqhude yeah iqhude mali nombala obovu nomnyama bese liqhiza ngobuhlalo umhlalo enyaweni lolo qhude kusuke likhombisa ukuthi lo muntu unemoya wendiki umoya wakubo la ezalwa khona kodwa lo moya wakhe njengoba umngenile ufuna inhlambuluko oqala ngaphambi ukuthi awenzele okuthize okudinga kuye ingakho nobuhlale bona buye buqashuka nje lapha eqhudeni akahambe yena bheka ukuthi kubo la ezalwa khona ibaphi labantu abafuna inhlambuluko abashona bexabene kunjalo nje. All right. And then sizoba ke le question ukuthi uphupha umncwabo wakhe. Usuke lo muntu ekhonjisa ukuthi unezitha kakhulu esezingcwabele verse ongasekho kusona hlobo emhlabeni ngendlela benza ngawo kwena kodwa idlozi liyakuvikela kodwa inkinga wena ulibhekeleli ukuze ulinika amandla ukuze ligcine likuvikela unomphela 810 kunjalo nje. Okay sengiyake engonyameni nawo kuThabiso Mkhize sobona Thabiso. Yaphela njani Alex? Sikhona mfethu asikhuluma amaphupho kuphela nje sikhuluma ngazo zonke izinto zesintu namhlanje.
hayi ngisuyile kona nokhona mina ngifisa ukubuza impela okuhlukile. Right? Ngibingelela kuyena baba uMnyathi. Awu mntaka baba sesinikeze sonke lesi sikhathi ngiyabona ukuthi liyaphela iminutes ngempela manje khawazela. Bengicela ukubuza la mina ukuthi ngibuke nje mangibuyela emuva nje indlela ezenzeka ngakhona ngifisa ukubuza kuba uMnyathi kulento yeyibonga ukuthi kahle kahle umthetho wayo ime kanjani ngoba ngithi mangiyibuka mina ngiyibona ngazuthi into engathi kahle kahle ayikho ngoba lento yeyibongo kuneyibongo ezikhona eziphume kwezinye ezakheke ngokuthi kwakulalena abantu bandawonye baxoshwa kanjalo ukuthi abayibize bebothi bayibiza ngani bengasayibiza leso sibongo kusho ukuthi obani wabenza amanyana kodwa manje ekugcineni uthola ukuthi la khona Mthiyana sithi mhlawumbe abakaMnyati baphuma kaMthiyana kodwa ekugcineni uMthiyane manje basiphila ngoba sezikhona uMthiyane uzobona intombi kaMnyati uthose kwakhe ubudlelwane kodwa labantu bade bekhishwe ngoba ukuthi babenza amanyana labo ngaleso sikhathi uze kwakheka isibongo baxoshwa. Okay, ayithi ngizumnyathi. Umongo wakhe angikutholi kahle kulungile kodwa. Yeah, usho ukuthi ibonga ibalekile kangaka. No. Izibongo zingamagama abantu. Izibongo kwakuba qala bekuba nesithembe emndenini akuqasiqale lapho. Uthola ukuthi kunendlu yendlunkulu kunendlu yeqadi kunendlu yakhohlwa yabo. Lapho uma sekuqala ibreakdown kubanga onina bebanga umuzi bebanguyise sebezophuma laba bantu abanye bazoyibiza ngekhehle elithize elisemlandweni esibongweni ababezibize ngekhehle elithize abanye begcina sebeyibiza ngoyise isibongo ngenhloso yokumduna abuyele ngakubona yabona ila kuqala khona izibongo ingakho uthola ukuthi izibongo sifike kube khona isibongo kodwa uthi ithakazelo zicishe ihlangane nesinye isibongo kodwa egcineni izibongo zibehlukene kwesinye isikhathi isibongo sibe nezithakazelo ezehlukene nakuba isibongo sisodwa baphikane bodwa ilezi zinto eziqala ke lento yembango ezihambe kuvuka inhlambuluko ezindala kubantu lokho kungafuneki okubalekile mawukhuluma ngesibongo khuluma ngesibongo esibhekene nawo ngaleso sikhathi ubala isizukulwane zibe izinhlanu ngaphambi kokuthi kufike wena lapho uzoba standard kuleso sibongo. Sure. Cwabe I hope yaphenduleka 0861596596 uzothatha uWandile Mseleku nawe eMaritzburg. Sabona Wandile? Sanibona njani baba Alex nawe baba uMnyathi? Siyaphila right. Sikhona. Bengisacela ukubuza la mina ngicela ukubuza ngamaphupho. Yeah. Because manje kunamaphupho kahle kahle awezilwane most yawo. Ngoba phambilini ngangiphupha ngamabhubesi kwadlula kwaba mahasha manje sekuyinyoka kube inhlwathi futhi special uthothi either iyelo nokumhlophe noma kubile inhlwathi le ngathi ijwayelekile because iphupho lokugcina ngaliphupha ila ngithi ngifaka khona isandla emafruit ngithi ngifuna ukuthatha nje ubanana ikhanda kuvele la ubanana washintsha wangazi uyilo khuzana ikhanda lenhlwathi so manje ngivele ngisabe ngingakwazi nanokuyibheka ukuthi nini izenzakalana because sekunamahlandla impela ngiyiphupha inyoka iba khona kodwa ayingenzi lutho. Okay, yeah. Inhlwathi angithi? Yebo inhlwathi. All right, Mnyati? Okay, sabotage. Ngilakulungile. Kubalekile ukuthi abona mazophupha zonke lezi lwana ayiphuphayo. Inyoka, amabhubesi, kuyalapha nalapha eziyelo, ezibhlaza inhlwathi. Umfowethu akaphahlela ukuthi ithongo lakhe lemtshengisi uyothwasa kophi. Kuphela nje impendulo lapho. Isign le. Unabantu abadala abamngenhla kuye and angaba ignore that's why inyoka singamlwisi. That's why ibhubesi lingamlwisi. Mthombeni. Okay, ngiyezwa. Ngizoke ngizame ke ngibone ukuthi ngimisa kanjani cause ngoba lezi zinto mezenzeka amabhubesi either mhlawumbe sokukhona abantu abangihlasela afika ngilwele
ningenjalo ngibona amahasha kodwa ngibona phezulu ezulwini kodwa izulu ngathi limnyama kodwa agijima khona lapho mase bakhona esuke selinyathela ke seliveza sekukhanya ke yonke into. Okay, no siyabonga mfethu uyayenza ke njengoba kushiwo. Ithi ngithatha ke usiphelele Thusi nawe Hawi ke. Sabona siphelele? Yebo, sanibona njani bo? Sikhona siyakubingelela, welcome to Gagasi. Yebo, lana ngicela ukubuza la kubaba la. Futhi ngingane yakholela gogo ekhabo ma. Ngeke ngahamba ngayohlala ekhaya kubaba bathi kukhuluma ngabuya ngakhanda urawundi ngaqeda mase ngiqedile ngahamba ngomunye mama wangilungisele isikhalu round yini kumfowethu kwarethi yonke into inkinga kalungisa yonke into kwathiwa ngizale ngibethi nalungisa yonke into ngathola umsebenzi manje ngithola umsebenzi ekhaya ke kwaninkinga abantu sebenomona ke manje ke kade ngathenga nemoto manje sekuwumona ukuthi ngithenga imoto lozi manje ukuthi ku-right yini ukuthi mina ngiphume ngizokhandela umuzi wami kodwa bengithanda ukuthi ngivuse umuzi wogogo. Okay, ukhanda umuzi akusho ukuthi fanele uzobe senxiweni ngqo. Kodwa uma uzophuma uthi iqekelele ulilande ithongo lakho ulutshengise lwamuzi ukuthi uyawunwebe inxiwa angeke kube nankenga ngalokho. Kodwa lokho ukuthi kunomona phakathi nendawo emndeneni akona into engathi njengomnyati nomsakazo singangena phakathi kwayo sekuyinto yomndeni leyo abangayixasulula ngendlela yabo kodwa yena mefuna ukuphuma umuzi akangaphumi ephuma hlehla nyovana yilokho kufuna kuqaphela kuphela ukuze aphume kahle nethongo limvumela ukuthi aphume ngoba mezophuma esehlehle sedubile ithongo lizoduba lowamuzi bese kuyithola ukuthi izingane zosala enkingeni makwenzeka abaphansi bemthatha ngokusheshsha. All right. Here's another question la. Ngicela ukubuza la ukuthi ngiphupha kunemali eningi engama notes. Kuchaza ukuthini lokho Mnyathi? Imali ayikaze ibe lichilo kangako. Uma engeyona ibronze noba gold. Kodwa imali mayizoba mhlophe silver and ayiba amaphepha empungakazi. Leyo mali itshengisa ukuthi unabantu abadala abafuna ukukunika ukuthize ongenabuthakathi kodwa wena ngoba unake lutho ukukubona kulaba kuloko abakuletha kuwe ingakho manje bekutshengisa bekunonusela bese uyaphaphama iseko bekunonusela uyaphaphama iseko thatha wena indlela ubheka ukuthi kuyindaba bekuba ube nedlozele umaphe emephuca ngoba kuyenzeka mhlambe umlanjwana awubekwanga komalume njengomlanjwana kuyenzeka ukuthi kini mhlawumbe umakho kashadanga wagcwala kuyenzeka futhi kuba kini kuba khona abantu abaphendula idala zabheka le zafulathela ikhala kini so ke ziningi izinto ezingenzeka ukuthi ube nedlozelo umpame ebhuca. All right, and then I have a question here on Facebook and then uLungisane uthi unokuthola advice from abantu bethi Tombstone kumele angayenzeli iwele la kubo elenda. Iyahlupha le yama twins noba amaphahla ngoba iphahla liyenzelwa yonke into basuke bese sibelethene sisodwa ngesikhathi esisodwa kodwa uma bese befika emhlabeni bezelwe ngesikhathi esifanayo kodwa wonke umuntu usene portfolio yakhe azoyiphila emhlabeni omunye aphinde meye ende eqala egcineni abe ne portfolio yakhe ethongweni lokho ke akenza Tombstone yomfowabo amenzele njoba kunjalo ngoba wahamba yena uyamshiya kodwa ngoba babelethe esibelethene sisodwa badla ngethumba elilodwa lomzanyana ingakho ke manje ezoncika kuye uma engamenzeli bese kunakala into zakhe lo phela. Okay. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Alex Nyaphila khanyile la morning side. Nokubuza chazani uphupha ume phezulu olwandle lokuhlaza nje noma ume uphuphe usume olwandle ngaphandle ulwandle luthi leza umelumisa isandla luphinde emuva nophupha ubhuda nje nofishi noshaka yonke lonto chaza kuthini bandla ake ngichazisele lapho. Okay, nayi question kangwane.
abantu abadala kungwana abantu abadala nje labo na akaphahla njengoba ngiphendulele yaya ngicathu owesithathu kungwana kuya kubona so ukuthi akaphahlele ukuthi abheke ukuthi ithongo lakhe limnekani ngoba impendulo izovela kuthenini uconnecta kanjani nethongo lakhe ngoba ithongo kufuna abaza abantu ithongo alikulawuli kodwa liqhamukisa izinto ezithize wena bese uyakwazi ukuthi ukhulume nalo bese ukulawula lokho abafuna ukwenza ukuze kube suitable for impilo yakho kanye nabo kunjalo nje. Okay, you're listening to Indaba Yesintu. Mangabe kusekunguLwesithathu lo hlelo liba khona njalo nje from 7 to 8 on Gagasi FM. Ulithola kwi-app, ulalela right now eTexini, ebhasini, emotini, ukwazi ukuzwa kahle no driver wakho lo e-hailing uyaqalaza ngoba sekumnyama ukuthi kuphephile nemgwaqweni, so uzothola kahle ithuba lokulalela musuya kwi-app, uzoyithola as a podcast rewind Indaba Yesintu. All topics uzowathola khona, and ku-YouTube channel izoba khona ivideo lolu hlelo, and we are live now. You can watch it manje kwi-TikTok, ipage lethu lethi Indaba on Gagasi. You can follow us as well. Ngithatha umthobisi wakaZondi now eDalton. Nondaba? Yebo tobela futhi. Yebo mthobisi. Yebo, njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ngicela ukubuza la, nginembuzo nyana nje ngithi mhlambe mthathu futhi. Okay. Ngizoqala ngalo ukubuza uma ngabe ukuthi mhlambe uma wakho uzalele phansi komshado but yena wakusiyena wasemshadweni, so ezalwe bese yakhulele khona kulowo mshado, wena ethole wena ezalele phansi komshado naye phinde engashadi, ngabe uyakwazi ukusebenzisa isibongo sakulowo mshado akade ezalelwe phansi kwawo, noma kufanele uma ngabe wena ufisa ukwenza izinto zakomalume wakho uye kule sibongo sakhe uma wakho? Okay, asikuphendule before sekulo wesibili weZondi, yima kanjalo. Mnyatha uZondi uthi uma kuzalele emshadweni awaphinde naye wazalela emshadweni, uyangizwa? Ngicabanga ngikuthola kahle nendaba. Uma ukhuluma kanjalo, uma wakho phela mezalele emshadweni uzalelwe kubo vese, wena wasekuzalela emshadweni angithi uxole baba, mhlambe akuzwakalanga kahle. Ugogo washada kwesinye isibongo, athi uMax yena owala ugogo ashade khona, ube uthe uma ngabe seshonile umkhulu wala eshade khona wayesethola uma kwesinye isibongo, kodwa wakhulela khona kulomuzi wakushade khona uma wakhe. Ecacile ukhulu wakho? Yebo, ugogo wayeshadile kulomuzi. Okay, wena sebenzisa isibongo somshado kagogo wakho uma wayechelwe ngenyongo waqholiswa like I. Alright. Omunye umbuzo benginawo nawo, kunodadewethu la futhi ezalwa uyena uma sobabili, kodwa ungaphambili kwami futhi kwafika isikhathi sokusebeleza wafika vele emhlabeni esedlulile. So uma ngabe ngithi ngizenza izinto zami ezinokuphazamiseka, uma ngabe ngithi ngiyahamba ngiyozwa ufike kuthiwa udadewethu uyagodola la khona, so udinga ukugqokiswa, enye izinto ebengifisa ukuyeza ukuthi mhlambe ngimqoqisa kanjani. Okay, ngoba uyazi dadewenu, thatha imbuzi bese uthola ingubo zomuntu zabantu besimame, bese umqamba igama, kwakusho ukuthi igama kanalo vese. Yonke leyo mbuzi imele lo mkhakha engisho ngawo, uyamqamba igama, uyamgqokisa, umfaka emndenini ukuze angayiboni enganakiwe uwe, ngoba nabazali bakho nobomzali wakho waze mhlambe wadlula emhlabeni engamnakanga, ingakho enamathela kuwe. Ngiyabonga. All right, siyabonga kakhulu nathi, and then I'm on TikTok la, and then khona sisi unombuzo othi ngicela ukubuza ukuthi mangabe uphupha umuntu osondelene naye, kushuthi umuntu wakhe lo egqoke kahle esenemali eningi, chaza ukuthini lokho? Hayi phela lo muntu uzobe empunyela, isho ukuthi ithongo lakho la kunonuzela nje, ongenzeka ukuthi i-decision ibe kuyena wemthiyana ukuthi cha uyakuthatha yena uhamba naye noba cha, ngoba egcineni ngenza lekunonusela kanti kuletha okhuvetheni lo muntu ozoqeda ukushada naye abese kugwetshwa ugilimithe ejele.
Okay. Ngiyezwa? Yeah. So ke imali eningi ke ngekwazi ukuyithola kuye kuthiwa iziko and okuza kalula konye okukhanya kalula kunokusetshenzela. Right, and then umbali uthi ngiphupha amaqanda amasele bese nali ixoxo futhi ngiphinde ngiliphuphe. Unesichitho esijule kakhulu akahamba khipha isichitho sengiqedela. Oh, so amasele sele isichitho namaqanda khona isichitho. All right. Yeah. Sandile Khumalo Mnambithi ukwindaba sawona. Sawona Sohlazi. Yes Mbulazi siyakumukela, welcome to Gagasi. Yebo sanibona bere bokusohla ubaba umnyathi lapho. Yes ukulalela mfethu. Baba. No lenkinga abantu baba ngicela ubaba umnyathi manje liphupho. Lephuphela lingibuyela. Uthi namhlanje siphinde labuya lephupho. Njalo bangiphupha ngifike sobethuzo ngompula. Ngivele ngidlikize noma athi ngiyabhonga. Yize ngiphaphame ngizwe umzimba ubuhlungu wonke. Ngizothi khona ukuthi qhamuka phakathi kwalamanzi lawa. Njalo ngaleyo nkinga nje. Wena kunethongo elisemanzini lelibiza ngomndawo olibalekelayo. Ngakho ke vuma ukuthi uzowuthatha lo msebenzi noba lokho abankunika kona ukuze bangalokho bekufuna ukuthi bakufaka kwi-blackmail basuke ethongo benithongo kuba babe yidlozi eselikuphoqa ngenkani likubambe ngedlozana ukuthi enza lokho elikudingayo egcineni thatha umsebenzi womndawo wena uye phambili uthandazela ukuthi uma uqeda ukwenza na uqhubekele phambili. Ngoba njalo kuyafika ngiziphakame nje umnyazi wakhona emanzini yize ngiqhuleke ngiphaphame futhi abakwenzela abantu bakini njengoba ngisho nje uma ungenawo amandla abahlangane abozalo lakini bakwenzele uqonde ukuthi ngoba unenkinga yodwa kuphela nabantu abadala kodwa babona ngazuthi wena nabakini eniphila nabo abanakile ngabo. Uyangizwa ngithini? Wena kodwa unomndawe ithongo kwela konyokolumi hayi leli lakini la uzalwa khona. Okay. Ngithatha uthanda imdineka nawe eMaritzburg. Lokhuza wena umntunga umyathi uzoshiya ama numbers akhe masesiqeda uhlelo. And mufisa ukuyilalelisisa kahle le conversation izoba khona as a podcast. Mawuke wezwe nje uhlelo indaba. Ama guesting nawo ama topic okwazi uhlelo hlelo unethuba lokulalela kahle ungalishare kumuntu othile uye kwi app yeGagasi uzokwazi ukulithola under rewinds ne video yakhona ikhona futhi ku YouTube. Ngizothatha uThandi Mdineka eMaritzburg. Sabona Thandi. Sawona futhi Alex njani? Philile kunjani? Ngiyaphila nami ngiyabingelela nase studio. Mina ngicela ukubuza. Nginenkinga la yamaphupho kodwa isikhathi esiningi ngikwalandeli angazi kanjani. Okay. Ngikale ngaphupha engathi ngihamba ngiqashile mina ekhaya kwenye indawo. Mangisuka endlini ngiye ekhaya ngihambe emfuleni. Ngiphuphe ngathi ngihambe emfuleni mangiphakathi nomfula. Kube ngathi amanzi afuna ukungithatha kodwa alaye maqakaleni asejikile asengcolile. Angibambe omunye usisa ngikhiphele ngaphandle komfula. Mangifika ngaphandle ngisanyuke ngodonga kuqhamuke baba wakhona emanzini. Afika ngilume la ngaphansi kovalo. Amdonse losisi amlahle eceleni then bese ngicela ukuphuthunyiswa esibhedlela. Mangisendleleni esibhedlela athi uphinde qhamuke losisi athi ayi bebengezile kuwena ungakhathazeki bebeze kuma wakho. Okay, the following phupho okushuthi ngiyatohoza ezikheshi. Mangisemsebenzini ngiyaphupha ngiphuphe ngathi lo muntu ongibalisa imali ongikhesha philayo uthi imali yami ifake angiyithathi kwaku 300. Mangichecka mina ngithola ukuthi iyona ngifaya ephaketheni ngiphaphama. Mhlawumbe kwadlula 2 days 3 days kwaba nemali engayithola angazi kanjani nami kodwa nje ngahlangana nemali about close to 3,000 ngayithola. Kwaphinde mhlawumbe kwadlula isonto ngaphuphe ngathi ngisemsebenzini futhi kuyithili lami. Uma ngisethini lami ngibone ngathi akukhesha phiwe. Hawu ngizibuze indaba kungabaliwe imali sasekhona bengisebenza izolo kube ngathi kunezi futhi elithi hayi ithathe le mali eyakho bese ngiphinda ngiphaphama. Usiswami akamuse nje ukubalela ithongo kodwa inkinga yakhe yenye njoba liqale lapha emanzini agcina esedungekile ephakathi eshaya lapha emaqakaleni ithongo lakhe lifuna ukuhlanjululwa kuqala likwelungise lento khona umuntu wayephihla amanzi manje ngakakwazi ukuthi nobe ngathwasa nobe ngenza isithunywa phezulu kwalelo thongo ke yakwazi ukwenza lingawashiwe kodwa lokwemali ke kuyayivelela nje liyamupha
liyamphuca liyamphuca yabo ngoba kufuna azakwenze lokho okulidingayo iphupha lakho nje li around lapho. Sanibona but Alex nobaba Mnyadi, mina ngisacela ukubuza ukuthi bengiganile kwase kwashona umkhwenyana eselobolile sekushoda ukuthi alethe ibhodo nebizo bese kuyashadwa. Manje sengakhile umuzi eceleni kwasekhaya. Mangazi lo muzi noma ngokubiza ngokuthi ikithi noma ngokubiza ngalesi sibongo sasemzini sacela nje ningichazele lapho ufuna ngokubiza ngokuthi kwabani ngoba khona ulobolile. Ngazi kufuna ngithi kukwabani manje. Sengakhile kodwa manje ngazi ngizothi kukwabani. Kwabani. Okay. Cha unkosazana kulula nje. Umkhonyana indlela yakho ihambile wangayiqeda. Ngakho ke mayakha wakha ikubo. Yena usengadlula yogana kwenye indawo bese ingane lezi kade seyithulele nomkhonyana mazi ikhona sisale kulomuzi ngoba yena wakhila ulakhe unweba umuzi akekho umuntu onomuzi umuntu wesifazane engazange acaca. Okay, so lo muzi uzobiza ngesibongo sakubo hayi sakamyeni cha ngoba umyeni wakhe nje ulobolile wangaqeda wathatha usomandla okukuthi ke ithongo noSimakade akuvumanga. Yes. Ngakho kakaze imuzi wakubo la izala khona. All right. Ngiyakamasho now Sindiswa Mkhize sabona. Sawubona njani? Siphilile kunjani? Yazi ngihlabe kumxhwele kutheni abantu besifazane bakhuthalela ukwazi ngamasiko abo. Kuyangihlaba umxhwele lokho. Yes kabazana. Yebo, ngisacela ukubuza la kumkhulu phambilini ngibe namaphupho ofupha ngathi nazi inyokazi namathelele odongeni. So ngesempezule ngathi ngiyaphuma endlini kwangathi ngiyayibona le nyoka angathi ngiqhankini ngathi inoku brown nokumnyama le nyoka nokuthi isungishaya but ngathi isuke ekezinamathele manje nginokuyibona ngamehlo engqondo. So ngathi ngiyaphuma ngesempezule endlini ngayibona ngathi ngibona inyoka mase ngibukisisa kahle no akuyona inyoka angazi nginalesi sithombe senyoka nje uvela uyibone nje. Okay. Uyibalulile wathi brown iphinde futhi ibe mnyama qobo. Shuthi ensundu nokumnyama. Ithongo lakhe likhombisa isitha kodwa sisahleka kuyena angasiboni. Kodwa ngoba unethongo eliphilayo liyamvikela ngakho lokulimtshengisa njalo yena akavuka athathe izimbili izinto esifuna zenza akahambe eqala ayiqinisele asusele isitha singakwazi ukungena engxenyeni empilo yakhe ngendlela yakhe yokulashwa ngokwesintu bese kuthi ke alandeleleke manje ethongeni lakhe ukuthi ke limvikela nje ikuphi lokho elithanda ukuthi akwenze elizojabulisa ke lona nalo kuze libe relief ngale kwethu nazo nakho kunye ngisacela nginenkinga la umuntu osehlezi ebhodla ezamula nje kuningi. Oh nakho yes. Ingakho ngithi unabantu abadala mntanami ngikubeke kucaca ukuthi phanje ithongo lakho selinolaka likhuphuke kakhulu so okubalekile wena phahla likhiphele la uzokhiphela khona nobuzama amanye amamenzi ukuzikwazi ukusolvela inkinga yalo ngoba sebe senkingeni kakhulu ngale labe hleli khona. Mhlawumbe ngicela ukubuza mhlambe ukuphahla ngiphahle kanjani nje Phepho mntanami wishise ulinabe ungagonqesha ukuguqa ukhulume nethongo lakho ukuthi lifuna wenzeni liza kunika impendulo. Ishise mina ekhaya wishisa wena ngqo ungashisela omunye umuntu iwena onikwa umsebenzi. Okay. Yeah, kwese salususibhulela yini oyibonayo khuluma nje sizokunika ithuba salususibhulela ngoba ngiyabona ukuthi isithunywa siphakeme nje ukukhuluma nathi nje. No, yona lento ngisho ukuthi yona ngibe nayo nje manje ingikhatha nabantu kuba ngazuthi angazi kanti ngiyaphila nje njenganabo bonke abantu. Wamamgezi awuhlali kaJi lapha ngase R4? Cha. Okay. Yeah. Kulungile nkosazana wenza nje bashilo ngani yami. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Oh simtetele ebhodlo ogcina.
Imako yazi ezikhuluma about this and then kuyafika yini kuyini kushuthi nasithunya suke sesizwe ukuthi ukhuluma ngami ngoba uthe mayethi nje ngivele ngibhodle nangempela kwavele wakhuphuka one way wakhuphuka ingakho sesisho ukuthi ithongo maseli nolaka lifuna into yalo selisuke seliyidlozi phezukwakho mama mayisuke ebhodla kanjena yini kusuke kukhona into ayibonayo kuyakhuphuka kukhuphuka okuthize manje kuvalelekile ngoba kwenzelwe lutho okay yeah all right indaba on Gagasi I hope ukuthi ke kukhona ukukhanyiselayo nokuya ngakwena thank you so much this is the end of indaba open line uzoyithola ke ku YouTube channel yeGagasi uzoya ku app nje yeGagasi uyilalele ishow as a podcast sibonga kakhulu ke Mnyati ukuthi ubeka nyanathi uDokotela Thulebona Mnyati uyi public relations officer kwi Traditional Healers Organization ama numbers ka Mnyati 083 468 6173 noba mnyati@gmail.com kwajikwa masho ngo8 ekseni yak 8 ntambama under terms and conditions okay kombe unasi siphiwo vele sokubona izinto no angihloli mina ngenyanga ukuhlola ngake ngo 2003 no yazi ngibheke ekutheni and now that you are here angeke salithole YouTube njoba nje kukhona lezi zinto ezenzekayo ze commission yamaphoyisa nani ayikho into eniboniswayo ukuthi mhlambe kuzokwenzekana ezweni and all that no lokho singagcina sikube ngathi uthi siwela ngasohlangothini oluthize lepolitiki emthiyana osikubukayo kunye kuphela mkhulu ukuthi izwe asibheke ukuthi lakhiwa kanjani abavela namaqiniso abacawutha amaqiniso abangacabanga ukuthi yona sibuka ukuthi kodwa umphumela kuzoba yini so kodwa akukho warning mhlambe ukuthi stability in the country unrest and all of that so no okunalokho after inquiry le especially emadlanga ebhidlangele kulezi insuku kuzovela and izwe lizoma and khona okuzozuzwa yizwe emva kwemadlanga commission okay yeah right I know bengithi ngibuze nje phela asekho credo umuntu siyabonga kakhulu indaba on Gagasi FM indaba special open line on Mondays at 7 talk to Ale indaba talking my business isintu nazo zonke indaba zabasha indaba